Ubaba uthwele season 2 episode 12. Kusendlini zihle zonke izintombi lapho uyabona nje ade kusimama umgidi ade ukhona ebusuku. Maphathaleni uyabona nje ukuthi uzothanda uyamamatheka ujabule ngalento eyenzakalayo lapha. Sesisondele isikhathi lapho uzothana efuneka ehambe phela endlini kaUbo le komaZulu Masithole kanye noMabiyela bethe ukumhlola kahle kuqala ngaphambi kokuba efinyelele lapha kwizalukazi zithi umhlola kwazise phela bake bathi ungamthembi kancane uzothana ngesikhathi lapha belokhu bebukana beshana amangqimfana bebukana nendlela nje asehamba ngayo bathi cha uzothana akasesiyona intombi nto behleba nje njengomama abazanayo. Kuthe kusenjalo uyabona nje ukuthi izintombi namaqhizi izintombi lapha ajabule futhi yabona nje kusemgidweni impela. Ngiyadela ke mina manje senenza kanje. Uyabona ke manje ngcono kuthiwa nje lento nihlezi niyenza. Buka nje uzothana. Bengazi nanokuthi basakwazi ukugida nje mina uzothana. Kusho iqhiza le zintombi maqede ninika ikhanda. Awu bakithi, hayi umngane wami uyakwazi ukugida. Sisilukanzi phela uzothani wayekazi sisula kudala ukugida manje ke yini le engamvimba ukuthi ekwazi manje ukuthi sethi ukukhula nje angeke. Uzothani uyohlezi egida ngiyamthemba mina. Futhi ngeke siphoxe. Uyabona nje njengoba eseyohlolwa. Ngiyathemba ukuthi ngeke siphoxe mina uzothani. Ngiyajabula wena zenhle njalo uyaphapha. Oqala nje akufuneki ukukhuluma neqhiza lakho kanjalo. Ulubanzi etshena uzinhle. Awu ungixolele bakithi. Nami nje ngenziwa injabulo bakithi umngane wami finally useze wafika la afihleze ethi elinye lamalanga yena ufisa ukufinyelela khona. Kodwa ke sisi ulubanzi nawe yazi ngimkhonze kakhulu uzothana. Kumina nje ufana nosisi hayi ukuthi bese fana nosisi. Kuhle umuntu konje osikwe ekhulumela umuntu oseshonile cha. Usisi wami uzothana. Ungenye ingcenye zosisi bami. Yikho ukuthi intombazanyane bake bathi ungikhipha inyombazane mina le ekhaya. Ingakho ngaze ngakhetha ukuzohlala ngiyakhumbula nje ngitshena ukuthi ngafika kanjani lapha sisilubanzi kodwa angitshenanga konke nginesiqiniseko sokuthi futhi ngizokwazisa kancane ekuthenini njalo nje yazi ngicabanga ngale indlela nje engikhule ngayo inhliziyo yami ihlezi ibhlungu kodwa ke ngizokwazisa ne ngisafuna vele ukuthi ke ngikhulume nje nawe sixoxe ngobumina nje kuningi ngiyakuzwa ke wezinhlizi wesami sokhuluma ne ungasabi ungakhathazeki kakhulu mina nawe sokhuluma futhi nginesiqiniseko sokuthi yonke into esikhuluma ngayo iyobe isuke emindlinzeni inhliziyo zethu futhi ke ngoba uthi ufuna ungitshena ngendlela nje okhule ngayo mhlasimpe khona engakwazi mina cha ayikho into ongayazi ngami konke lokho kwaziyo kuyiqiniso ngami cha phela ngeke ngazi ulubanzi iqhiza lentombi ulibona nje ukuthi lihlenguza kuba serious ngalento elisho ngeke ngazi impela wesisi mhlambe nje kwenzeka isigameko semncane futhi ungixoxela kwaze sephela intombi ngihlezi ngayinaki noma ziyohlola kade ngicabangela lokho lutho ngicabanga ngiphelele nje ngemini uyongilobola ngazo zonke iphelele chips wena hayi liyadela leli xhosa likuthandayo kodwa umusu ephelele amagama manje uzinhle ubona ukuthi hayi akasenakuthini emveni kwalokho bese ngomnyango uvuleka hey weqhamukile ubaba lapha hayibo khona ngisho nawe lubanzi uyiqhiza le intombi ngalesi sikhathi zilele cha mama besalinde uzothana hayi vukani lo nguMaxoko unina waqhamukile oshade lapha kwaZwane lapho kuhleli khona izintombi lapho egcwele khona igcwele indlu manje intombi hayi alelana la angufuni mina umthetho ukuthi intombi ivuka ngabo base kushaye ihora leshumi hayi lubanzi awenze umnyakazo njengeqhiza le ntombi sasikuthembile siphela wena sithi uyogada lapho ngakho ke awenze umnyakazo maqede eshaya umnyango ephume uMaxoko awona ke manje ngisaba nomama uqhamukile ngemuva kukalubanzi nozile kathi njalo ke webo dadewethu asikho isidingo somzabo onjena nje isidalo sakho mama bakithi ngimthande nje nayazi indlela nje angikhulise ngayo lo muntu wesifazane mhlambe nami ngaba ngikho la nezinye izintombi uba angazi ngihlangana nayo mhlambe ngabe ngamuka namantombazana le eThekwini
kunzima nje. Nami-ke ningixolele ukuthi ngibe ngilalele ngikhuluma ukuthi ngesikhathi ukhuluma wena Sisizindle, nami vele ngacabanga izinsizi zami indlela nje engikhule ngayo. Yo, kube nzima kakhulu kwami. Hawu, kahle hle baningi abantu engabazi la iqhiza lezintombi lelo. Libeka amagama nje ubone ukuthi selifuna ukwazi wonke umuntu manje. Layelani lapha ke intombi. Umuntu nomuntu ufisa ukuthulula into ethile kuthini. Kufanele ethi ukuza kithi ethi ukubeka amagama cause yo it seems like anginazi kahle hle kanti ngifuna mina intombi zami ngithi makuthiwa nje qhamukile ngeke ngithi lo wakhula kanje lo wakhula kanje ngakho ke wensizwa ungabi lokhu ungamenzi kanje makuthiwa fezile nawe ulibeke nawe dadewethu umncane lapho usungibuka ngeke ngixolele kufanele nawe ubeke udaba lakhe entombini singadlala phela ubuhle. Hawu buhle kufanele ulibeke udaba lakho ezintombini. Uyangizwa ngithi hayi ngiqeza kahle sisami. Yeah, ungibiza ngegama ufuna ungibiza ngalo. Okay, mfethu asukume nimzulu umama ukuthi uthini. Zisukume zonke manje intombi bhekisa amabombe emfuleni lapho ufuneze ziyogeza khona kwazise phela umthetho sisekelo uthi intombi makumele zihambe zemgidweni kufanele ke zihayehle njalo ziyogeza emfuleni kwazise phela usiko lasemandulo lona. Sebelinda uzothane manje uyabona ukuthi hayi sebeqala nokudina neqheza lezintombi lubanzi akasekho muhle kahle hle. Waphathaleni umbone eqhamuka egijima esemanzi te. Hayibo ngeke thina silinda wena lapha ubhizwa na ekhakeni uyatatamuka yala kunesiminde thina lapha funa bese sibuye emfuleni manje ubuke ihora lesingaka manje lesishaka lombili funa bese sibuye sesokwenza okuthile lapha ekhaya wona azothanda lento yakho ngizoyifakela ibuko angixelele sisiqhamukeni nawe sisilubanzi bengasiyona inhloso yami ukuthi ngifike emveni kwesikhathi kodwa sengikhona asihambeni semfuleni zama uye kulokuthemeleza ulubanzi makade behle njalo bebheke emfuleni sebeyogeza. Kusendaweni obona nje ukuthi kusehlathini lapha kuzohlangana amadoda amabili aphethe izinduku omabili futhi uyabona futhi ukuthi lamadoda la amadoda esingathi ayakwazi ukwelusa noma elusa ngoba uyabona nje indlela ayiphethe ngayo lezi zinduku. Cha uyabona futhi ukuthi abakakhulumi kahle hle mabe bezoqala ukukhuluma ngoba bezohlangana. Ayasho indaba zamashe hamba kanjani lapha baqede yathi uyiphulula kancane usamukela induku yakhe ebhikisa phezulu egxumagxumisa. Sizwa amabotho kuyaphi le usandisa naye ethi uyiphulula kancane induku yakhe maqede embuka emehlweni ngqo usamukela. Manje yenkonzi yombhemu umfuna nodadewethu kangaka ngiyambona ukuthi uyamcothomela. Lalela kunento ofuna ukuyazi wena ngodadewethu ngaphambi kuba uzomthanda ngeyakhe inhliziyo yonke nje ngoba phela awumazi kahle noma ngabe yini webhuti Samukelo ekufuneka ngiyazi ngodadewenu. Ukumthanda ngiyamthanda ngiyeqinisa nangenkololozelo ukuthi uthande nginalo ngalo uthando ngasilona nje la namhlanje uthandela izolo nala kusasa futhi isithandwa sami lesa ngisithanda okudlula umdlinza inhliziyo yami ithanda yena. Ngimthanda ukudlula isibhakabhaka sithanda ubumnyama ukukhanyeni. Ngimthanda ukudlula inhlanzi ethanda amanzi lokho kuyinkololoze nanomfimba khona ukuthi ngingikwazi ukuphila ngaphandle kwakhe. Nango-ke vele uSandisa wakudala engangimazi mina umuntu wayenamaphupho wona wangiphuca intombi engangiyithanda aphelele. Ucabanga ukuthi lokho sengikhohliwe? Cha, indaba zamashinga ngangisaphethe umngane nje lapha. Ngangisaphethe umngane ngangokuthi nami ngangingazi ukuthi ngenzani. Ngingayisola kakhulu emveni kokuba ngithola ukuthi unengane manje uaphelele. Into eke yangiphatha kabuhlungu ukuthi wabaleka. Ethi ukushintsha kancane uSamukela emehlweni manje. Mana uchaza ukuthini uma uthi uSamukela? Futhi phela uchaza ukuthi uSamukela senengane yona. Mana ethi ukutetezela kancane manje uSamukela. Usecabanga uaphelele lo akamshiya edunguzosini ngenhloso ukuthi usethandana naye Sandisa lo. Njengoba ngikutshena nje ingane yakwethu ngizamileke nibala ukumseka lapho nalapho. Emveni kwalokho nje ubonisene ukuthi cha mina angimfanele. Emveni kokuba engihlamuke encamela ukuhamba ephele nje endaweni. Konzima kwami. Ingakho ke bese ngizozilahla lapha. Manje wazoyilahla dadewethu?
Ungasho ukuthi azoyilahla lapha. Nkosi uMbhemu. Ungasho ukuthi uzoyilahla lapha kumbe ugidagida nengane yakithi. Okunye ke mfowethu ngoba nawe usungazisile ngoaphelani. Asisiyona intombi. Ubuntombi bakhe bathatha ubaba. Maqede emflathele uSandiso Samkelo. Ethe ukuthatha amagxatha amabili ebeka induku yakhe emqono. uSandise vele ijikijele kakhulu induku yakhe ethi awuvike insizwe. Maqede uSamkelo iviki eyiphebeze qatha-ke induku yaSamkelo. Maqede ibamba uSandise yakhe emkhombe ethi uthini? Akwazi lokho. Uzothanda intombazane eziphethe kahle. Umanje ulungiselela cha lalela. uSamkelo vele ekhululeke nje kakhulu. Uyamazi vele lo mlisa ngombelo ukuthi hayi mase kumele ekhiphe igazi uyatatazela. Uzothani wabanjwa wadlungula ubaba wakhe le kaMkhize. Bonke ke bakhohliwe ekhaya ngenxa yemithi akabafaka yona. Kodwa mina ngikhohliwe. Wena ucabanga ukuthi indaba ngigqugquzela kangaka indaba ukuthi ifuneka uZothana ehlole ekhaya qala ngaphambi kokuba hlole omama. uZothana asisiyona intombi njengoba ucabanga. Ngomlisi musungikefezela amafinyela wona lapha. Usamukele etshena uSandise. Umuntu ufuna abe yamkhalela lo Mkhize wakho lo. Mina ke ngisamhlelela lami itulo. Kodwa ke emveni kokuba ngitshena ukuthi nami senginengane ngisaya khona. Ngisafuneke ngibuyelele emakhaya kaNongoba ngiyobheka uaphelele. Uma ngimthola ngibuya naye la ngizomfaka esibayeni ekhaya. Ngimthele ngenyongo street ngoba indaba yokuphika ingane ngathi ngiyisebenza. Kulungile. Yazi mfowethu acela sibuye sikhulume. Okwamanje kusamele ngilungise le ndaba azothana ukuthi bamenza kanjesi. Maqede beflathelane uSamkelo noSandise ubone ukuthi bazohlukana futhi bazohamba indlela ezihlukene. Vele bezohlangana lapha. Okay Nkosi uMbhemu. Ungazise makukhona okuhlela ngobaba nami ngibe ingxenye yabazombulala ngoba ngiyakwazi intaba zamashenga ngikwazi emandulo. Ingakho ngitshena lokhu kungenzela ungisize ukuthi ngimgodlule ngoba uzenza ungcwele phezu komzimba odadewethu. Ngiyokuchazela ngelinye ilanga ukuthi kwenzakalani phakathi kwami noZothana singakahlangani ukuthi singamawele. Nkosi uMbhemu. Lokho angazi noma ngizothi sengakuzwa noma ngizothini. Kodwa unqobile wathi kungiluma kancane ngendlebe udadewethu lapha ekhaya ukuthi wena noZothana beningamatheni olimi beningahlukaniswa ukufa. Manje ke bese ngizwile ingane yakwethu. Yake ngakho ke yonke into ofuna uyihlelele lo oyitshena ukuthi ubaba wami. Cela ungazise ngoba kusazosuka impi yaseNgcombo. Munye lo mfula mfowethu kanti isimbili lezi zibi. Mina nawe masingabambana singanqoba leli khiwane elingibiza ngondodana. Iqiniso nje ngahluleka lapho ngagcina lapho umbiza ngobaba. Ngimfica udadewethu epropose igazi lehla ngemlenze. Ngagcina lapho umbiza ngobaba. Lo mfana wamkhize namanje ngisamakhela itulo lokumbulala. Inkinga ke inyanga zakhe yize ngisayingabaza. Khulele uma ukhuluma inyanga ngiyomale ngibuyele phansi le kwelakithi enkandla la ngangihlala khona ngaphambi kokuba ngiye kaNongoba ngiyolanda enye inkabi engiyithemba kakhulu ke kunakuqala. Igama layo bayibiza ngoNkabindi ngoba iyasabela. Ngakho ke khuleka kakhulu ngane wethu. Hayi kulungile. Behlanganisa izinduku beshayane kabili kathathu bese beqede belula izandla bebamba namathambo uSamkelo kanye noSandise ubone ukuthi bavumelana ngokuthile uSamkelo noSandise. Maqede bafulathelane behamba indlela zabo ezihlukene. Badala uthando ngikile nami uthando ngikile base baphela iminyaka mina nawe sithanda. KukaNdwandwe lapho uyabona wonke umuntu ukuthi ujabule futhi uyabona nje ukuthi kade kwenziwa okuthile. Kwazise phela bajabulela ukuthi kade bebungaza usuku labo balokuzalwa kade enze umnyaka wakhe namashumi ayisithupha nanhlanu 65. uAmil happy birthday baba ayizivele izinto zamasokubhanja baba emuthi kancane uNdwandwe. Ngiyajabula baba ukuthi usekhona empilweni yethu nje usumdala futhi kuyisibusiso nje kuba nobaba omuhle njengawe. Hayi madoda ngiyajabula kakhulu. Amile yamfana ingane zami ngiyajabula kakhulu. Ifisa ngabe Cha baba ungakhathazeki uzofika naye ngehlale ngafiki uSamkelo. Kuyomele baba umbize ngoSamkelo ungalokho umbiza ngolungane because
sewusamukela nje igama lakhe aseziwa ngalalela. Awu, madoda. Mfana wami madoda. Ngijabula kakhulu nje makuthi ngimbone efikile lapha ekhaya. Ama ngisekho kahle. Yeza ukukhathala ngazuthi kuyofika njalo bangihleli. Emveni kwalokho kungena uMagazi. Ubaba ukudla sekulungile. Angazi noma baba ngikulethe lapha noma uzayangale isiqini sakho lapho odlela khona. Uthi kubuka izimeshe ngoba vele ulinde kuhle bese zifakile esibayeni. Ngakho ke ngisacela ukuza ngawe. Ndando mnghle. Hayi, wemngam ngiyeza manje. Ngizakhuluma nododakazi lapha uAmile. Ngiyabonga kakhulu mngam. Awu, mina ngabusiseka. Ubuke nje nginezingane ezinhle. Nkosikazi engilosi. Ngiyangithanda nina. Yebo, asiphumeni baba siyadlela phandle. Bephume belandelana bonke nje bobathathu lapha endlini. Behlangane naye ulinde kuhle engena endlini. Baba, inkomo sengizifakile esibayeni. Kunengqazana nje likhona la engathi aliphathekile kahle lapha emanseleni alo. Manje baba bengifisa ukubuza lapho ukuthi oyethu usuphelile noma nje okusadibha nyana ngifuna uyigcoba kancane ngaphambi koba ngilale ngenzela kusasa ekseni mangivuka nje. Ngithi ukuyithungatha kancane because kunenkomo engekho lapha. Uvezele umhlopha ngimbone esibayeni. Futhi na ubengekho kanye nomunye mhlamba wezinkomo. Kanye nalezi zangale phesheya ubengekho nakuzo. Ngakho ke baba bengisacela baba ukuthi ungiboleka idipha no-oil ngisigcoba izinkomo kancane. Welinde kuhle mfana wami. Uyindoda eqotho. Yabona ke manje ngitshengisa ubuwena. Akusekho ukucasha ngesithupha ngoba nje ulunge. Usamukele sengekho. Awu, ngiyathokoza kakhulu mfana wami. Yabona ke wena. Hey, awubheke nanginaye ngena ubhuti lo. Nina bokhatsha. Nina bozethu sidinana sathandaza. Sanibonani. Hawu, madoda. Ngajabula kakhulu ke kunaqala kanti usangikhumbula. Usasikhumbula nje ekhaya lakho. Wena kakhabazela. Usufikile lapha ekhaya. Ulinde kuhle. Echawula yena usamukela. Hayi, ngikhona futhi. Ngizonibona nje bakithi kwazise phela namhlanje usuku olukhulu kakhulu. Ubaba wenza iminyaka engama-65. Ayisikholile inqalo. Hayi, angisandawo futhi mfana. Ngikhulile impela nje ngiyindoda ngiyayithemba futhi ngomsebenzi yami. Lezithi ngifuna ukukhuluma nawe kahle. Kanye nawe nje mfowethu ulinde mfowethu. Mhlambe le ndoda engifuna ukuyikhuluma nani idinga vele amadoda sithi ukubonisana kancane ngoba hayi itshela imingothi lapha kwaMkhize. Kunezinto nje ezenzakale engingikwazi ukuyikhuluma phansi ngaphambi komama kanye noAmile lapha. Uyaphila nani? Hawu, uyabona le nto akho ngibiza ngendaba. Ngimdala mina manje samukela. Awukho mdala kimi. Ngimdala kabi ke mina ngitshena. Bethu kuhleka kancane uAmile noSamukela. Behleka nje bonke lapha behleka bona laba baqhoshelana ukuthi badala. Okunye ke ngiyajabula ukunibona nazi. Ngazizwa ngisekhaya kakhulu kunaqala. Hayi leli ekhaya ihlezi nenkinga ngapha nangapha. Awu mfana, kwenzakalani manje? Wasukhala kangaka? Umagazi ekubuza yena uSamukela. Cha wena mama, hayi ezinye izinto ezingitshengisa ukuthi ifuneka ukhule uma uyindoda, ikakhulukazi uma ungakhulelanga ekhaya lapho. Kunezinto nje efuneka uyijwayele nanokuthi ke vele ke hayi bekusenzima kancane ukujwayela nje ukuthi ngihlukane nentombi engangiyithanda engase ngiyitshinile nje ukuthi ngiyofana naye futhi engiyitshela ukuthi yiyo ngena lapha kozidwe madoda sidinana sathanda zonke abantu. Thobola Themba Mathunzayo ke. Kodwa ke yonke into vele izohamba ngendlela kuyiyona yona. Engakho nje bengifisa ukulumana nobaba lapha kanye nomfowethu lento indlebe. Hayi asinidedele. Maqede bethatha amagxathu behambe njalo bebheke endlini yakagogo, uSamukelo, ulinde kuhle kanye noNdwandwe. Kusendlini ethe ukuvuleka kancane. Kuhleli khona ulinde kuhle, uNdwandwe kanye noSamukelo. Wena baba, nawe mfowethu. Kunezinto ezithe zenzeka lapha ngifika kwaMkhize ezithinta khona ukuthi ngiyahlukana nentombi ebengiyithanda kakhulu. Ngagcina sengiphoqeleka ukuba ngihlukane naye. Emveni kwalokho izinto nje ivele zenzeka zihlangahlangene. Ngakho ke kunzima kakhulu. Itshela imingothi baba. Nami ngibe ngingasazazi nokuthi ngithathe ngihlanganise nani. Kodwa ke
Okukhulu kunakho konke engifisa nikwazi ukuthi angiphathekile kahle hle. Awu, mfana wami, khuluma nami ngilalela. Yini efuna ngikusize ngayo mina? Nani mfowenu? Undwande lowo. Cha baba. Ngifuna nje ongcono ningiphe iziyalo okanye umhlahlandlela nje obanzi engakwazi ukwenza ngawo izinto ukuthi zenzeke futhi zenzeke ngendlela okuyiyona yona. Ngelinye lamalanga maba nginethemba lokuthi zonke izinto engiyifisayo futhi nenkololoze ukuthi ziyokwenzeka ziyofezeka kuwena. Endwandwe nakho okukhulu okungikhathazayo okushintshana nomoya wami. Ubaba uthwele Ndwandwe. Jesus!